mfethu ekhaya bafuna ungiphekisa kodwa mfethu amantombazane ekhona cabanga. Hayi bo. Kodwa mina hhayi ngibona ngathi ngeke ngiyenze mina ngeke ngiyimele ngipheka amantombazane ekhona. Phela mina ngiyawamba mfethu msebenzi wami eniyigceke ngiyigceke ngishaya-ke ibheke. Hhayi ukupheka hhayi ngeke. Ngeke ngipheke mina amantombazane ekhona. Angenzi lutho nina kini. Hhayi phela mfethu ukushayela nje ile nto le ibheke. Hayi Thinta baba nje cha kanje bro, kodwa hhayi isitsho ungayiwashi sana uzohlisa isithunzi bro. sengijolo ukupheka-ke mina Bafuna ukupheka. Hayi bo ngeke ungapheki bana. Ancede sana khona into ozoyenza bro, umzali ubalulekile baba. Kumele upheke mfethu. Ayikho enye into ozoyenza. ngibona ngathi ungiqiya nje yabo lento esho nje iyangiqiya nya. Hayi ngeke ngimele phela le nto mina. Mina into eyishoyo mina ngisiza-ke ayekho omunye. Uzoshaya wedwa kini. Ngathi ngihambe ukuthi manje ngiyiwashe mase ngiyapheka. Alright nkaba bangikubone. Indebolo baba bangahlonipha. Uthini? Ngisho lutho mfethu ngithi uwashe izitsha mfethu lapha yena. Ngithi usho into Kule ngathini Scotty sho. Hayi boy, umuntu kumele ethole intombi manje. Yabo lento yokuba singile, angiphethe ngidla. Hayi ya kodwa uqinisile but mina sonke isikhathi ngitshe sengilende isitabane ukuba uyazi. Yabona manje phela ngathi ngempela. Hlaba impama ngabe indaba zabethi mina ngizwa. Azi mina mfethu bekidlala kodwa manje ngiyakubona ushintshana nokushintsha ubuhle yona mfethu. Okusho phela mina uma ungifona mfethu singathathana nje ngabe. Madoda niyathandana? Obviously manje. Ngithi niyathandana phela mina. Azena ngabe yashawa lo mfethu lo. Siyiwashe manje lezi iy'cathulo ungaze kube late kodwa ngabo-6. Hayi sengiphuze futhi. Mese sengigeza ngabo-6. Loya muito bisa, loya muito bisa, ubisa mina loya muito bisa, ubisa mina loya muito bisa, ubisa mina loya muito. Wembe khamba kanjani? Kodwa ngicabanga phela laba. Kodwa sifuna siyenze phela baba. Awuyini le ecabanga mfethu. Khona phathi ngokwethu sikeyathi sifithi ngibathandile sana. Sengisenzele imali. Bakephi abophaqa lapho? Akukho wena lapha. Hhayi sangise kwabheka. Imali phela siyayidinga. Ungayidinga le mali. Hayi sahamba. Ikhona lapha mfethu. Bala. Ikhona la? Hhayi asidwake. Usikile wena mfethu. Singene. Ungabaleki injalo, ungabaleki. Mancane bacahani. Mahala thank you. Hambo bathatha phela. Hayi ngeke ngikho uma ngibamba lapha forum. Akwakhandi baba. Mina phela ngibheka noma bathatha. Hayi Ya. Abusibonje wathi manje. athi ngeke. Athi ngeke. Ungasabi. Iya baba ungasabi. Hamba. Hayi. Hamba. Ngeke. Uthi ngingande. Ufuna ngithole iforum. Kulele. Hamba wena. Uzibona lutho kubona. Wathi baba sami, bothi nabo pha. Bese yazi nconsi vele sambamba lo mshado samshaya kanjani ngenduku bese. Kodwa futhi uyakhumbula ukuthi besikwenye itopic first before lo mshado afike bese besikhuluma ngey'ntombi. Uthe ufuna intombi. Oh, ewangikhumbuza bra, mesigcine sikhulume ngentombi kahle kahle. Yazini, hayibo mfethu. Hayibo mfethu. Ungikhabe mfethu ngolanda ufaca bami mfethu ngigcine ngibanike la. Awu mfethu awubalanda mfethu vele ile eduze mfethu. Ngizokufica la. Akhululeka nje ngiyezanja. Ha! Hayibo. Uphaqa bami. Mfethu. Ozobona mfethu. Ophaqa mfethu. Ha, bra wami. Yo. Oledi kodwa. Ha, bra wami. Yo, izandla esandla manje. mfethu nginekophaqa la emini mfethu abasekho mfethu. Hayi bakudala. Boy. Cabanga.
ucathile ngakini lana phansi emakhaya ngoba hayi sekiselokishini la bazobathatha obasabaqabani boy kanjani awuphila nami nje ngisho mangithiya wazi lo kaya bra ngahlapha ubiza ngapesipera hayi lokho sokusekhona sasisenza yabo ukubona futhi sobaqwile bophaqa futhi indaba baba basolile nabantu bazowathenga asengibathule mfethu bakhumule bese balethu lo mfundo uyabadinga fast hayi baba ubathanga ufake ngumnalaba bamyala bami kuhambe nabo balethe la ungenzi silimayo ba hayi kulenga ngibuya naye imali alright usheshe ba ulinda la Inqobani alo mjito yangiziba inqobani hayi baba boy ungabe phela lento sikhuluma ngayizolo manje relax khona manje asiyeke face yo abatini kamthini mangaboy ngayiswela imali saphunyesha ngisho umuntu afike nje ngizombhulela mina ngishibhile la yaziwa shika ngisho utshwala la makhosi ngisiyathokoza mfana siyathokoza kakhulu mfana hayi siyathokoza kakhulu ngabe uzofonana mfana makhosi labe ngizadresa ngiyophaqa la ngibona ngathi usezwe yakho yo 3 line 200 makhosi awu ngonyawo olukhulu kabi yabo lolo lami unyawo liyagida mfana wami mhlawumbe ngingalingani nganyama kepha-ke anginamali yazini zokusendela ntambama ekhadini hayi okay makhosi ngicabanga ukuthi izobathani nganyaka 3 line phela leyo hayi kuleya mfanami bashiye yabo hayi makhosi number vele une-account number yami lapha amathonga akini azojabula mfanami azojabula awuthokoza Konko ngapha ngazwe ngokuza entweni Konko hayi yeah singangena hawu itata yami ke le ngizonza makhosi konke sidingayo singangena ajabula kodwa bafethu hawu ngingangena akuyona inkinga leyo ngamthemba-ke lo muntu kodwa hayi ngicatshile emnyango singaqala manje bantu bami angihlala phansi ngihlala ngabe usizo lengani bafana ngizobika la nginenkinga la ukuthi ngiwasho uphatha abami makhosi manje ayi angisabathuli wena bubabeke kudedengu angazi makhosi angazi ngiyachaza kanjani kodwa mfana wami careless too much mfana wami uyangiphoqa yazini obaya amagama abafana makhosi ayasibazi angizazi asibazi okay nina ningoba mina nginguzweli lo ngihamba naye ngoba awunqobisithi mfana baba angeke inqobe isithi alright anibe ngathi ngiqa amadolo kahle ngoba ngathi ngiyaphamisa angisetho ngala angisetho ngala angisetho ngala angisetho ngala angisetho ngala angisetho ngala so like sakuthifelela mana
Ya, namba. Okay, bafana bami. Yabo lento yini? Ikhelesi kakhulu yabo. Abafana bami. Yabo lento yini? Uzobathola bhaqabeni. Yes. Ngiyangithemba ngithi. Yebo makhosi. Alright. Bafana bami. Ngiyasibuza nolithamba lichaza ukuthini. Lutho. Abale lithamba leli. Chaza ukuthi tshontshe isigebengu ngosalo lonke leli lizwe. La eBellington. Yabo nje igebengu zala eBellington. Yabona. Ngesigebengu salo lonke leli lizwe. Esinzima. uGalfit. Yeah. uGalfit. Yeah. benoGalfit. Usiqele noGalfit. Yiba abantshontsho phansi bakho. Kaze bebe umalini labo bhanqi mfanami. Babo 850 makho. Yo. Unzima kakhulu. Bayabiza. Bayakuthanda abazali bakho mfanami. Bayakuthanda. Abatile nomthini bangaphoshi. Yo. Njengoba ngichazile bafana bami. Uthi uGalfit. Yiba abantshontshe labo bhanqi bakho. Manje ke bafana bami sengiqedile unitshela amagama engiqinisile. So sacela ninginike umnikelo wami. Makhosi kuyabheda. Bengithi mina ngeke kubize kanje kodwa Ubheda kanjani? Wena utshela ukuthi uzolungisela amahali izinto zakho uphethe 50 rand. Uyinkosi yalomhlaba. Uphethe 50 rand. Hayi ngoba ke vele ngasephatheni ngiyashoda nje. Ungawuletha. Yo mfana wami. Ungathinta amadlozi mfana wami. Yezwa. Beka phansi. Ya. Wena ngisiza bafana wami. Ngoba mangishoda ngasephaketheni. Anginamali. Wathi ngizame ukuxhumana namathonga kini mfana wami. Ngibona ukuthi athini. Cela ngilinda noma 3 minutes. Nginiqala manje. Makhosi. Sakazani bafana bami. Makhosi. Yo! Makhosi. Sakazani bafana. Makhosi. Ngicabanga kami bafana bami sengiqedile. Athi nginitshene ukuthi konzakala. Yo! Usho abantu abadala wena bafana bami. Bakuchazela ukuthi nina nobabili ngenhlele emotweni nizixoxele. Aqhamuka usiqhe. Beno Galfit. Igebengu ezinkulu zala. Usiqhe wabathatha obhaqa bakho mfana wami. Wagoduka nabo. Baya ngakubo. Kwathi makusa ngakusasa. Usiqhe beno Galfit bahlangana. Bahlangana ngelinye indawo ephanga sendongweni. Makhosi. Behlangana. Usiqhe wane uGalfit obhaqa. Nje uGalfit yenza ukusa. Eyobadayisela uMakhosi uveve. Hayibo. Wena nje uMakhosi uveve. Hayibo!